Sawubona babukeki, nginguDuth Revathi Ramaswamy wase-Apollo Hospitals eSecunderabad. Ukuhlinzwa kwe-laparoscopic namuhla sekuyinto evamile kakhulu. Ake sixoxe ngezilungiselelo ezimbalwa okumele nizilungiselele njengabagulayo ngaphambi kokuhlinzwa kwe-laparoscopic. Uma kuwuhlinzo oluncane nolula, ngokuvamile, azidingeki izilungiselelo ezivela kini, kodwa uma kuwuhlinzo olukhulu kancane, kudingeka nakekele ukudla kwakho. Ukudla okuthandwayo ngaphambi kwe-laparoscopy usuku noma amabili ngaphambi kokuhlinzwa kuwukudla okune-fiber encane, okungafaki idala, okungafaki imikhiqizo yobisi, futhi okungcono kube uphuthu. Kungaba irayisi nerasam. Kungaba amajusi ezithelo noma amajusi ezitshalo. Kungani sigwema imikhiqizo ekhiqiza igesi? Kungenxa yokuthi ukuhlinzwa kwe-laparoscopic kwenziwa ngezinsimbi ezincane kakhulu ngaphandle kokufakwa kwezandla esiswini, ngakho amathumbu kumele abe aqondile. Futhi ngenxa yalokho, sikhetha izinsalela eziphansi kanye nokudla okune-fiber ephansi. Yilokho kuphela okudingayo ukukwenza. Futhi ngemva kwe-laparoscopy, ngemva kokulandela konke imiyalelo yodokotela, okudingeka ukwazi ukuthi udinga ukuvuka futhi uhambe. Ngenqubo encane ye-laparoscopic, imfuneko yakho kungaba ukuhamba mhlawumbe ngemva kwamahora 4 kuya kwa-6, futhi ngenqubo enkulu ye-laparoscopic, mhlawumbe ngosuku olufanayo, mhlawumbe ekuqaleni kosuku olulandelayo. Futhi kungani kunjalo? Kungenxa yokuthi ukuhamba noma ukuhambisa umzimba kuzokusiza ukuthi ululame masinyane. Kufanele unqobe lobuhlungu obuncane bese uhamba ngoba amathumbu akho azosheshisa ukusebenza futhi uzokwazi ukubuyela ekudleni kwakho okuvamile. Ukuhamba kwehlisa amathuba okuba negazi eliqina ezingxenyeni ezahlukene zomzimba, ngakho ingozi yokuhlinzwa iyancipha. Kusiza ekupholeni futhi nawe uzizwa ungcono. Ngakho-ke, sebenzisa ukuhlinzwa kwe-laparoscopic ngokugcwele futhi usebenze. Ngiyabonga.